Kodwa-ke ikhona enye eh, futhi ziningi ingoma zalo muntu. Bathi wosiza Nkosi yami, siza Baba, siza Nkosi yami. Wosiza Nkosi yami, siza-ke. Siza Baba, siza Nkosi yami. Nasi sifo siqeda abantu ezweni esingalapheki, siza Nkosi. Yingoma nje ezingixolela umkhuhlane awungibekile phansi. I-voice ayiphumi ngale ndlela engifisa ngayo. Ya, kodwa nje yezi ingoma zakhe lezi akayikhipha zaba yingoma ezisebenza kakhulu ngoba iyo le album le yagcina uSiza Nkosi yagcina ishaya i-double platinum. Yasuka lapha yazoshaya i-multi platinum, into abayazi abantu.